Africa my continent, Africa my home, say Africa, South Africa, SwaZulu, iZululand district, Sisulundi, Senhlungwane, that's khona. EseNkosomlaba, that's khona. Ward 15. Uyukhumbula udaba olubi olwehle eGoli, olwehle eMaponyamoli, senze sibi umuka esinobulwane, esinobusathane, yonke into ihlangene phakathi. Wonke umuntu owenze le yanto nje ya uyazi ukuthi ubenza. Kodwa ke manje sila ekhaya emndenini mama ngane omncane, mamncane. Yes, mamncane wengane. Uzoncenga nje asithathe asibeke. Kodwa okwethu ukukhulu ukuthi sibambe the least we can do singabantu base South Africa, base Africa, ukuthi sibabambise njengoba behleli bethe shaye omama la, bethe shaye omama behlale kanje kuze kufike usuku lomncwabo benganazi stress sokuthi bazongcwaba kanjani, ingane zofika kanjani. Kufuneka nina abantu besilisa ababulelele ingane. So incapha ithina efuna silandele ingane siyilethe la ekhaya, ithina efuna silungiselele lo mncwabo ube sezingeni lele kufanele kube kulona. So eyamini kanjalo dadwethu kubhlungu njalo zama ubantu esikhuluma naye. Yes. Nomncane wakhe uSiyanda. Yes. Bebizwa ngoMvilasi kodwa akakhuzwayo. Yes. Yeah. Osilandise. Angazi ukuthi uzosilandisa ngakuphi. Kodwa uzosilandisa nje. Uzosilandisa khona. Mhlawumbe ngiqale lapho kwenzeka. Yeah, ukuthi uma kufika umbiko ufika nini nikuphi ithini into ngasiqala lapho. Ngikho la ekhaya kufika. Uthi uqinisa kancane izwi. Ngithi ngangikho la ekhaya kufika umbiko. Yes. Kodwa lapho engangikhona ngezwa. Yes. Sisizwa nje ebusuku ukuthi ingane kaSisi isidutshuliwe eGold. Yes. Awu angangakholwa wayengifonela ebusuku ngo-11. Kwabanzima kakhulu lapho engangikhona mina ngisemqeshweni. Lapho empangeni engihlala khona. Yebo, basebethi sebefonile nasekhaya ke bashoka. Nami ngeke angibange ngisalalela okuningi ngoba ngase ngikhalela vele ukuthi kwenzakaleni nani ngezwe nje lokho ngakuzwa. Uthi umntaka kaSisi besenzeni bakithi ngaze bemdubule bemshise. Ihloko esingaka silimele nje kakhulu. Yes. Siwumndeni. Yes. Silimele nje ihloko abasenzi. Number 3. Yakho yes. Angikwazi le number yodwa sibhalela Zanele lesigoma. Magcina kamama. Sibhalela uZanele lo seGoli. Wasekhaya umagcina kamama. Okay. Ngicela ukubhalela yona khona uzokwazi kuyibiza? Yebo. Okay. Ngenza ukuthi sifake yona. Yes, mawuzokwazi kuyibiza. Oyiqala yeah. 083. Yes. 302. Yes. 8909. Okay. Africa my continent. Inamba esizoyisebenzisa noma ngabe sifuna ini, sifuna ukufaka ini, sizosebenzisa inamba kaZanele. uZanele ubiza bani sibonga? Ukhuzwayo. Okay. Oh yes. Inamba ekamamncane wengane ithi 083 302 8909. 083 302 8909. uZanele Khuzwayo useGoli. So yonke into esifuna ukuyikhuluma siyikhuluma noZanele. Mhlawumbe sinayo i-account yakhe? Yebo. Ozama umfakela futhi na. Iku Capitec noma Capitec. Mayo Capitec kuzoba right ngoba vele angithi i-automatic. Okay. I-account number vele uCapitec uzoshaya indaba ka 083 302 8909. Athina ama initials kaZanele. Z kuphela, Z Khuzwayo. Z Khuzwayo. So
into ebalekile ke Africa my continent wonke umuntu njengamanje wonke umuntu akabambe nansi inamba siyanika noma ngabe ufaka uno 2 rand no 5 rand uno 10 rand uno 100 rand unama 1000 faka lapho ukuze bengabi nezisindo isindo ayihlale kuthina ithina funa sibambe isindo not umndeni ngicabanga ukuthi iphelele kanjalo isimo usizi bhala emehlweni uyayibonela akukuningi esingachaza njengamanje into efuna siyenze nje asifakeni imali sikwazi ukuthi umncwabo nokusuka kwengane eGoli mase kufanele ukuthi isuke sebeqedile odokotela seqedile amaphoyisa mase kufanele bezela la ekhaya into esiyilindele kuphela silindele into eyi1 thina ufuna besitshela ukuthi bangcwaba nini bafuna umncwabo ube kulophu uhlobo kuphela ilokho ufuna besitshele khona ukuthi bona bethinteke akufanele bethinteke njengamanje ilokho ngicela Africa my continent Africa my home ilokho ayibambeke eyikhona ubamba kwayikhona nizothinta mina ke mina othinte mina nimbuyisela la ekhaya ukuthi azohlela nomndeni kodwa nje okubalekile njengamanje noma yini esingayenza fakani kule account kaZanele Khuzwayo uZ Khuzwayo sikwazi ukuthi siye phambili ngicabanga ukuthi asingandi umlomo nje ngembenge ngoba isimo vela asikho kahle siyayibonela udadewenu zingaki ingane zakhe uyedwa nje yena yedwa neminyaka emingaki plus or minus na 27 ukhupheke nini kuyeGoli eqala kuyozama ehlahla isikhathi esiningi besekhaya khona la yes wakho bahamba kwayiThekwini angazi noma iThekwini uhlala 2 months ngaseyiGoli yes eGoli besanda kufika nje mhlambe bekuyinyanga eseGoli yes wasethola ke le moto ke lena be-driver ke Nkosi bese no 4 days ke kiyo le moto ke khona kayithola wayeseyayileka ke leyo wasethola le enye ke la limale ke eseno 4 days kuleyo engalisho bafowethu ngiyazi ukuthi abantu abashisele ngane ababulalele ngane amadoda aphume emakubo eyozama ezamela imndeni yabo kanjalo nalengane iphumela ekhaya iyozama impilo uma usufika wena ukhohlwe into obuyizele eGoli ukhohlwe into oyele esilungwini akekho umuntu ophuma la eyobulala abantu uphuma la uzama ukushintsha impilo ekhaya wena ufika uyambulala uthi akwenzekeni usiyajabula njoba kunjena nje uyajabula iyona ndlela wena abantu bakini abaphila ngayo igazi labantu inyembezi zabantu Africa my continent umsebenzi wakho kwembulali wonke le message yawo wonke umuntu oqashwayo abe inkabi abulala abantu kuba njeni emndenini yabantu suyiholile wena imali
wonke umuntu obulala umuntu bekufuna ukuthi ngokufa kwalengane abukekeze isinqumo sakhe sokubulala abantu. Wonke umuntu obulala umuntu bukekeza isinqumo sakhe. Ngibonga kakhulu. Inkulumo yethu iyaqhubeka. Iyaqhubeka inkulumo yethu. Kuvela imbono, ama-suggestion. Mama, kunombono onawo. Uthini umbono wakho mama? Manithandaza njengomama, ithini inkulumo? Ubani uma asiqala ukuthi umambani? Umama okhulumayo uMadubazane oganele kwaGcaba. Yebo. Singomama bomthandazo. Masifika phakathi kwekhaya la kaKhuzwayo sifikiswa ubuhlungu nosizo soluzwayo ngabatabethu. Uma bezothi bedlule emhlabeni bedlule ngesikhulu ihluko. Sizoqinisa undodakazi wethu uKhonze uzalwa uMamtshali. Yes. WakwaKhuzwayo. Sithe masifika ngelanga lokuqala siwomama sabona usizo lukhulu kakhulu uma womntwana. Sathi masikhuleka sabona ukuthi ake sikhulekeleni ukuthi uNkulunkulu akazobathuma phakathi kwaleli khaya belethe induduzo. Uthi labo uNkulunkulu akabapha ukuthi bethole imisebenzi engconywana beze besithathele lo mntwana wethu indodakazi yethu mase kudlule konke lokho. Bemnike nje itoho nje akazokwazi ukuchitha ngalisizungu ngoba akukho okunye akazodlulisa ngakho lesitsha makuvuka umntanakhe ephakathi kweleli khaya ngoba akasebenzi. Yes. Sathi inkosi ngenelela kubantu bakhe eSouth Africa mayizozala ekhaya ngobhlungu. Kube khona nje ozomthatha ethi woza ntombazane yami ngoba usemncane. Yebo. Uzoba umashanela nje ngabe uzoba wenzana engadini. Ukuze uthi makuvuka lesithombe sikaToto ngoba yikho inkinga akakhala ngayo uToto. Ezethi uNkulunkulu ngithathe. Ngoba ngagula iminyakanyaka wangibuyisa sengifile. Kadwa uthi uzohlala enyaweni zomntanami ngimhambise ngithathe. Manje sicela nje ukuthi ngathi ngakhona leyo nto umsebenzi. Ezothi mayicabanga lezo zimo ephazanyisa umsebenzi. Yes. Athi umphathi wakhe Khonzi sebenza bese tidlengelele sidlule sitsha. Bekuyilokho nje uNkulunkulu lokusimcela kulezi insuku ukuthi inkosi ozobaletha phakathi kwaleli khaya yehlela ngomoya engcwele phezulu kwabo. Bamthatha umntwana ehamba yosebenza ukuze sidlule lesitsha. Bakanamzukulu uToto akanamfo waba kanadadewabo kuphelile vele ngoKhonzi. Nkosi mayibusise konke ke esesikhulumele singomama. Amen. Khona incwadi ebhaliwe ethi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona. Namanje sikhuluma igama elilodwa ukuthi lo mama lo dadewethu osemncane ngokudlula kwengane yakhe impilo yakhe ishintshe ibe engcono. Lokho akazukwazi ukuzenza. Sichazile udadewethu akukho ukuthi uzombuza ukuthi ke iklasi ubani wagcina kwabani. Manje usumthathela ukuthi ufuna ukwenza induduzo noma engaphelele kodwa ufuna ukueda kwinduduzo ngoba induduzo ephelele vele uNkulunkulu. Kodwa thina esingayenza sithe thina masifika la sathi bazohlala kanje indleko siyithwalela emahlombe siyiSouth Africa. Usefaka umbono umama ukuthi bona babona ukuthi mayingathola nje ithuba lomsebenzi kuzomlekelela enduduzweni. Kuthi kufika isikhathi ukuthi akhohlwe uyobe ekhohlwa vele kukhona la tohoza khona lapha aphila khona ngoba angeke edlule lesithombe. Ngicabanga ukuthi ke abantu baseSouth Africa balwazi udaba lithi igama azibambe esikhona. Izinamba ke manifuna lo mama vele siyakuzanele wesigcino sala ekhaya uzanele uzokwazi ukuthi ke athathe inkulumo ayibuyisele futhi bese siyabheka ke kungaqhamuki abantu labo mashansana abaganga ngabantu. Cha, sizokubheka konke lokho. Nimfonele uzanele uzobuyisa kuthina
mawukhona uthi nje ngingamthatha udadewenu azongisebenzela ekhishini, azongisebenzela engadini, azosebenza e-ofisini lami, akline e-ofisini lami. Konke lokho sizokubheka, siyenze i-background check. Asizokuvele nje simhambise nje. Sikhona, singobhuti, sibhekile, ayibambeke ikhona. I thank you.